sigcine imithetho yakho, siyazise imisebenzi yakho empilweni zethu, ekuhambeni kwethu, simazise ukuthi ucwebile. Namhlanje bengenayo intshumayelo, yazi nje ukufika lokho nje wenze avele udumisa into zamoya nje zibe zibe njalo bese nje maye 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 oh maye maye oh maye maye that one can take me now kodwa akusenani ngoba phela mesithi vuso wakho umsebenzi ojose babehleli phezulu lo mbhalo namhlanje usho babesaba babehleli la behleli khona benethemba ngoba beqede umbona bembhekile enyuka ngamafu sebehleli namhlanje labo behleli khona uthi umbhalo kwabonakala izilimi zomlilo ucabange nje sizihleli kanjena nje ube khona wena wenza into okubonelekalayo wena ubona into ezingabonakali ucabange nje ngiyimele kanjena nje wena wedwa nje uningile useduze kwami ngeke uthuke ngalolo mini kwabonakala izilimi kubo bonke babekhona nokumbi zehlela phezulu bathola amandla amasha amandla
amandla ukuthi bebekhuluma le ndaba beyibika le ndaba bangayibiki kaZulu kuphela tshwanetse gore ba tshwere pili ba jwetse batho ka ufela gore modimo o teng modimo o tsogile and modimo o tla o tseuhela moya o halalelang ba o tsoyizwa le uNkulunkulu khona avekina wanika wezulwini wasithumela umoya ngcwele ake kufatolika uGoliath kaAfrikaans ngoba nyanga inzifa ona kodwa iyasho la kasikuwo iri he rose from the dead and ascended into heaven and for us to receive the power of the Holy Spirit. Izolenda wonke umuntu wayekhona engumJuda engamaRiya engubani wonke wayekhona walizwa udumo kaNkulunkulu ngezimangaliso zikaNkulunkulu ukukhuluma nje abaprofeti ukukhuluma nje abafundi bakhe mina nawe ngiwahleli la nje ave seyigrabhe ukuthi ngu-Ana ngikhuluma language ye-Annabelle eyomama namhlanje kube njalo mina kuphi lo uthwebu impilo engcwele ungenhliziyo engcwele namhlanje akukho njalo namhlanje sonke ebusheni bethu kwi-youth yethu kwi-choir usida nawe nje uyihlalele nje uyivakashele nje uzofudumeza ibhenji umoya wengcwele uthi ngembathe moya ngembathe moya awamba second part ngembathe moya second part ngembathe moya
sizokhulekela umbathwa yilomoya nje. Noma kuthiwa ulale unjani izolo mngani, noma kuthiwa ubukephi, ngokuba namhlanje igrasiya kaNkulunkulu likuthathile langinisa la. Haleluya. Sobonga nje lokho ukuthi lapho khona wehlela phezulu kwethu umoya, nangifice nokho ngingafanele kodwa ungicwebise. Ilokho sizokhulekela namhlanje. Lapho khona awusizi ngokusifundisa futhi into entsha moya. Uzosikhumbuza lokhu vele esikwaziyo. Uzosikhumbuza nje ukuthi mina nawe sadala ngensebo nomfanekiso kaNkulunkulu. Uzosikhumbuza nje ukuthi mina nawe siphiwe izipho ezivela ezulwini. Uzosikhumbuza iqiniso lokuthi izimo esibhekene nazo we shall overcome because we are conquerors. Ngoba thina sihamba ney'mana, sihamba naye, sihamba inhliziyo engcwele, siyahlanzeka. Thina singabantu abadlulile ebunzimeni, sahlanzwa ngegazi lemvana. Uzosikhumbuza lokho. Uzosikhumbuza umoya weqiniso ukuba bekezela. Hold fast. Lapho silahla khona ithemba, bekezela. Lapho udikibala khona uphela namandla, nalabo ukade uhamba nabo bathembile sebesele ngemuva, umoya oyingcwele uthi bekezela. Be patient. Nika isikhathi. Nika uNkulunkulu isikhathi sakhe. Uzosikhumbuza nje iqiniso lokuthi nabo lobuhlungu wedlula bona sizozwa ummeli, sizozwa i-comforter, sizozwa i-consoler, sizozwa ukhona i-advocate, umuntu uzosikhulumela osuka kuthathu okugcweleyo. Uzosikhumbuza nje ukuthi mina nawe sakhiwe umfanekiso namandla ezulu. Uzosikhumbuza umoya oyingcwele ukuthi sibusisekile, sihleli emakhaya nabantwana bethu sibusisekile, sihleli namhlanje singogogo sibusisekile, sihleli namhlanje ukhona umuntu othi ngaphambi ulale akhathazeke ngempilo yakho, sibusisekile. Umoya oyingcwele uzosikhumbuza izibusiso zethu. Uzosikhumbuza ukuthi asiyeke sibalisa sonke isikhathi, sibonge nje. Sibonge ukuthi inyama isahlangene nomphefumulo. Sibonge nje ukuthi ngalithola elinye ithuba. Usikhumbuze ukuthi mina nawe sifanele izulu. Usikhumbuza ukuthi mina nawe izipho zamoya zokuhlakanipha, izipho zamoya zokukhuleka. Oh, for the fear of the Lord, it is wisdom. Nazi izipho zamoya oyingcwele. Uzosikhumbuza umoya oyingcwele ukuthi mina nawe simzimba munye nanyamanye uKristu. Uzosikhumbuza mina nawe ukuthi nasenhlizweni yami angifunde ukuxola. Uzongikhumbuza ukuthi nami ngibhlungu nje ingoba
angizixoleli mina. Umoya oNgcwele uzosikhumbuza ukuthi singaba busha kanjani, singadalwa busha kanjani ngaphakathi. Ngokuba mina nawe ngokusho kwezifundo zesibili Romans 8 asibona abantu benyama. Asihambi nje siyikweleta inyama. Inyama has no rival or has no power apart kwethu. Nokuthi nje senza okomoya ngendlela yomoya. Umoya oNgcwele uzosikhumbuza ukuthi sithandaze. Uzosikhumbuza ukuthi sithandane. Uzosikhumbuza ukuhlakanipha namagrasiya avela ezulwini. Uzosikhumbuza ukuthi iqiniso lempilo yini. Uzosikhumbuza umoya ohalalelang, umoya oNgcwele ukuthi mina nawe it is not over. Whatever we are facing, akakapheli ngami, akakapheli ngawe. Uzosikhumbuza amandla amasha njengoba wehlela phezu kwethu namhlanje. Mina nawe asivule inhliziyo nje simamukele. Samukele umoya